kwenze kwalula lokhu ngoba ngesikhathi utrader uyakwazi ukuthi utrade ngendlela yokuthi uwine kwimarket. Yeah, so into ebalulekile sizothola isikhathi soku explainer ukuthi makuthiwa utrader like eyodwa ama asset wenza kanjani. Before ngilokhuze kanjalo sichaze izinto eziningi ngokusebenza kwala. Ngizothanda ukuthi mhlambe ke ngichaze ngelokhuzana ngesystem yonke le katikilakati trading system. First of all, kwi-market esinama asset, nanka yama asset esinawo: Nova Spike 300, Nova Spike 500, Nova Spike 900, Nova Spike 900, okay. I-Titan Spike 300, Titan Spike 500 ne-Titan Spike 900. I-Pulse Spike 300, Pulse Spike 500, Pulse Spike 900. Sizoba ne-Quantum Spike 500. Okay, ake singene la Quantum Spike 500. Okay, fine. I-Quantum Spike 500 iyona le kuzoba ne-drop market. Innova drop 300 kuzoba Innova Nova drop 900, Nova drop 300. Okay, bese siba ne-Titan 300 up to 900. Yabo, Titan 359, Pulse drop 359, Quantum drop, Quantum drop. Yabo, Quantum drop, Pulse drop. Cishe mawuzwa uyibuze, yabona njengoba kuthiwa drop bayasela lapha. Sengikunikeza itiphu ke manje. Makuthiwa quantum drop always isikhathi esiningi bayasela lapha ngaphansi kwe drop market. Laba o quantum spike always funeka wazi ukuthi bahlale bebhaya lapha. Yona answer ke leyo. Bayabhaya lapha kuze kuyofika phezulu. So mukwazi ukuhlukanisa lana phakathi ku spike. Once igama athi spike, obviously iya spike kunamakhandlela avele spike spike kungalindelekile. But bayabhaya laba ba spike high. Laba ba drop high always bayasela. Ngisho ngabe kuthiwa baya spike abanga spike abebheke phansi njengoba ubona nje. Simple. So iyona ndlela yokuanalyze imarket ke le. Asikho isidingo sokuthi wena uyozuye ku market yobeka ama indicator yonke into. Once walokhuza wakhetha la mhlawumbe uTitan Spike, obvious uzofaka ubuy. Makuwukuthi ukhethe yodwa yala kulama asset, yabo, kuma drop, obvious uzokhetha usell. Ake singeneni la kuma flux index. Flux index axubile, ungabhaya ungasela, ungadepend ukuthi nje ububuka la imarket yakho. Isikhathi esiningi futhi nayo uma ungathi uyabuka bayasela lapha. Yes, bayasela labo oflux. Kodwa nje kungaya ngawe ukuthi upredict kanjani. Right? Cishe uyabona bayasela lapha. Babheke ezansi lapha. Trend market ya trend. Yesize la omega trend. Angithi yabo? Yabo? Okay. Alpha trender uiba iyabhaya always. Lona uyasela lo. Cishe lo uzobhaya, lona uzosela. Oh, uyabhaya nalo. IFalcon always ihlala ibhaya.
ibuke nje kanje i-Orion. Yabona once wayitadisha lento ngizocela ukuthi bafowethu senze kanje. Yabona lana yazi ukuthi Falcon always iyabhaya. Lona uhlale esel. Lona uyabhaya. Yabona lo horizontally trend uyabhaya futhi naye. Uzenith uyabhaya. Lona uhlale esela. Uvertex uhlale ebhaya. Yabo. Yabona lo uyabhaya lo. Uyasela lo. Uyabhaya lo. Uyabhaya lo. Uyasela lo. Uyabhaya lo. Uyabhaya lo. Uyabhaya lo. Uyasela lo. Uyabhaya lo. Isebenza kanjalo ke la. So isidingo sokuthi uya-analyze into ebalulekile njengoba ngenza le voice note ibhala phansi. Bhala phansi. Noma ngeke ngisaqala phansi. Okay? So la kuma flux uyasela lo. Nalona uyasela. Yabona lo funeka umlokhuze yazi ukuthi wenza njani uya consolidate lo uneutral uyaqondakala noma uyasela noma uyabhaya lona uyasela lo uyasela nalo futhi uyasela nalona futhi uyasela lona uyabhaya ke lo uyasela lo uyasela lo so zihamba kanjalo so sizonikana futhi ama-tip ngizophinde ngichaze futhi lelo khuzana ngesinye isikhathi cishe ufundile asikho isidingo sokuthi uyopressa uyakuphi yabona nje uNova Spike once wafaka ubhayi la ake siwufaka ubhayi la kuNova Spike asingakhulumi ngenzwa bethu nangu yana ngithi yabo nangu yana angithi yabona ukuthi yakwi profit right ngesibone la mawufuna wena utake profit ukuthi ungamthathaphi yakwazi futhi ukusetha utake profit la yakwazi ukusetha stop loss la awuthi ke sibonelana ku take profit 89 ake sisethe lapha sithi esithi sosetha kanje take profit lana mhlawumbe into stop loss wami 8 ngizothi 815.00 ayikho inkinga mhlawumbe bese ngithi buy yabo yabona le sengibhayile nangu stop loss engusethile utake profit nangu take profit cishe sizokushaya njengamanje angazi noma suke ngabeka eduzane yabona isingene ku take profit yaphuma okay singabuka ku history nansi yabo simple bengwenzela nje isibonelo la right good ake summarize ukuthi lama assets wabona kanjani babhaya laba always babhaya laba bonke laba kusukela la kuzala kodwa laba baba ngokuthi bayasela lapha drop means sell kuyaselwa lapha mfowethu and then laba bathanda ukuba neutral but mostly bayasela lapha okay lona neutral but uyasela la okay uyabhaya lo bengishilo nasekuqaleni baxubile kahle lapha uyambona lo uyabhaya kahle bayasela abanye bayabhaya ubona
cishe nalo ngathi uyabhaya ke sibone lo neutral laba baxubile lapha neutral lo yabo akucaci kahle lapha but lama asset mostly yabo ngasekuqaleni uflux 10 uyasela lo uyasela always lo uyasela futhi lo neutral so once wabamba lelo khuzana lo uyabhaya lo neutral ma neutral ungawu trade neutral or consolidation uyabhaya lo neutral awu trade yom trader mayise qondisa direction uyasela lo always ke lo neutral awumenzi lutho laba ke ama trend market angithi yabo bayabhaya lapha bayasela lapha alpha uyabhaya omega uyasela uTitan uyabhaya uFalcon uyabhaya uOrion uyasela uApex uhlala ebhaya Horizon trend ba horizontal laba baya consolidate lapho ungadukeli ngaleli kuleli ake ngithi ba consolidate bangabhaya bangasela uyangaleqa leli uZenith uyabhaya uStratos uyasela yabo okay uStratos uyasela maningi ke naba hypermarket asikaze sifike kubona hypermarket ake singene okay siyobuye simchaze futhi lolo khuzana njengamanje okay alright ake sibone la ande bese lifaka ekuqaleni hayi lela nankinga leli into edala lokhu ukuthi asikho kulona njengamanje nankinga lethi nalikhipha kodwa liya kwi-profit nalona futhi kwi-profit okay sifake uspike 300 la sifake ubuy sifake uspike 300 ngoba siyazi ukuthi uyabhaya always isho yambona ukuthi uyaspike angithi yambona ukuthi uyaspike ubheke ku300 ngoba ngihamba nge-trade size ewu100 that is why rate kanje yana so mawuthanda ke uyakwazi ukufaka ilokhuzana yakho ithi ukuba ngaphezulu uyabona ngokuka trade size la okay uyakwazi ukuthi wenze kanjalo right mhlambe let's say uzovela ufake la 1000 ufuna ukurate kakhulu la yabo ngoba ufuna ukurate kakhulu that is why ubona ibako isheshe ingene kwi-profit lapha kuya ngawo ukuthi ufuna ukurate kanjani right ngiyabo aseqalile ukungena kwi-profit siyavala la siphinda futhi siyabhaya injalo nje trade abafowethu asikwenzeni kube lula asingenzi kube nzima right ama assets lapha ayimele cishe uyabona ukuthi spike kanjani spike ishona phezulu siyayivala le profit siyayivala futhi le siyayivala le mhlawumbe ushaya u10000 lapha yabo yabo kuthi sigadlaza ngobani 100000 size asidlali kanjalo izongena manje kwi-profit ayibona ukuthi singenise iqalile manje iya ngakuyona i-profit isazo spike la
ngoba le malokhuzana mangama-spike ake khange ekhiphe ikhandela elide khona selizophuma maduze nanto-ke ngithi yabo 2075 right ngiyayivala ngithi yabo then ngifaka amanye ngiyawafuhlela ngampela futhi angithi yabo uphi umhlaba-ke lapha ngithi yabo yebo ngiyawavala isiphume ne-profit ka-5000 right angazi noma ayiklikheki yini oh iyaklikheka yabe maningi ya ake sifake elilodwa manje sibone ukuthi kuhamba kanjani cishe yabona-ke so senze utrader kube easy very easy right ngizothanda ukuthi ngiyibambe lapho njengamanje ngendaba ikatikilakati ngicabanga ukuthi-ke into ebalulekile-ke lamabhathini uyakhetha kuwona ubuy no sell ukuthi ukhethaphi mama ama-trade akho asuke erana la ma uyivala yabona uyakwazi ukuyivala right nansi nje ngiyayivala okay ake ngifake amanye futhi ngifaka nje ambalwa futhi ake size lapha-ke kuze ngikhombise ukuthi isebenza kanjani kwifoni lelokhuzana yakho noma ibukeka kanjani kwifoni utikilakati ubukeka kanje ifoni yakho le cishe uyabona njengamanje ukuthi ama-trade sikuphi uyakwazi ukubona kwifoni yakho kanje very easy yabo nanka ya cishe siyabona lapha isizospike lapha mayispike okay ya spike sesizobuka la siwakhiphe lama trader sekwi-profit akudlala kasokudlala sikho okay sengize ngawakhipha onke-ke manje esibone la yes ithabo akhishwe onke right which is good right so kwifoni yakho-ke ibukeka kanje kwifoni uyascroll ushone ezansi ushone phezulu yabo number 1 okay then ake sithi ukubuyela kwi-desk bakwethu ngizothanda ukuthi-ke ngibonge namhlanje cishe angathi angakaqedi hhayi ake siqedele la ma-analysis uyakwazi la okay sisazoyisetha lelokhuzana leli page ngenzeka lisuswe mhlawumbe ngaphinde lihlelwe ngenye indlela but uyakwazi ukuzopractice la uyakwazi futhi ukutrader live la right uyakwazi ukwenza kanjalo so trading live la i-demo account yakho le nokuyilapho suke uzopractice khona ufuna ukubona ukuthi ukanjani kodwa yonke inqubo yakhona iyafana yabona njengoba sengikutshelele le-secret leya la yo uzobona umahluko ya yona nto-ke lena abagrade ngayo laba abacontrol bemakethe abayikhulumi zonke lezi zinto right ake ngiyibambe bakwethu ake ngiyibambe ngiyabonga